Inhlangano Umkhonto Wesizwe Party MK Party iphawula ngokunguyena ongunjiniyela ekusungulweni kwaleli qembu lezepolitiki iyakuchitha okushiwo ngumnumzane Jabulani Khumalo osewaxoshwa kule nhlangano ukuthi nguyena owayisungula. Ngokusho kwe-MK Party leli qembu labunjwe ngumnumzane Jacob Zuma ovela kule video ongumengameli walo manje. Ithi futhi nguyena owaqhamuka negama eqanjwe ngalo leli qembu ngosuku elethulwa ngalo emphakathini. Iqhube yathi okwenziwe nguKhumalo muva nje kufakazela ukuthi isinqumo se-National Leadership Com NLC ukuhlaka lobuholi obuphezulu beqembu sokumxosha kuKhumalo sasifanele. UKhumalo uqubule okunye ukukhuluma ngencwadi ezisabalele kuleli sonto okubalwa zona ayibhalele inhlangano eyangamele ezokhetho eNingizimu Afrika i-IEC nayibhalele uZuma emazisa ukuthi yena njengomengameli weqembu uyamhoxisa eqenjini uZuma ngenxa yokungaziphathi kahle. Kwenye-ke yencwadi uKhumalo unxuse-ke i-IEC ukuba ikhiphe isithombe sobuso bukaZuma emaphepheni okuvota futhi-ke emesule esikhundleni soba ngumengameli waleli qembu. Kuleyo ncwadi uKhumalo uchaza ukuthi nguyena owasungula i-MK Party ngonyaka odlule ka-2023 wayibhalisa kwi-IEC ngomandulo-ke okungoSepthemba. Uthi-ke waxhumana noZuma ngoba efuna-ke izeluleko ngesikhathi esungula leli qembu. Ushilo ukuthi nguZuma owaphakamisa igama leqembu nokuthi-ke nguZuma owasiza ekuqoqweni kwemali okwabhaliswa ngayo iqembu. Ngeshwa-ke uKhumalo i-IEC imchithile kulokhu abekufuna. Ithe yona-ke yamukela imiyalelo kumuntu ongumholi weqembu yathi njengamanje nguZuma umholi we-MK Party obhalisiwe kusukela-ke ngomhla ka-10 ku-Apreli-ke nonyaka. I-IEC igcizelela ukuthi-ke yona kayizihlanganisi-ke ezindabeni zangaphakathi emaqenjini ezepolitiki.